FM, iPongola FM 107.9 FM. Feel the red water. Feel the red water. Uthi nje igama lakhe nakanjani igcokama elisha. Suka madoda ku 107.9 FM, Phongolo FM, right, feel the red water. Uthi nje Jessica khona la emsakazweni wethu esukhonze kakhulu. Suka madoda, right ke. Khona insizwa izulu ephambilini. Oh, uthi igama lakhe ugovozile, right. Ah, suka wena. Hayi. Uthi nje kuvele ukuthi angiwele ngiwele ngiwele ulwandle ngabe nje ngiyombona. Ah, suka madoda, right ke. Ngiyothi malibumbane ihora lesibili khona la emsakazweni wakho, bese siyaxhumana mina nawe uthi 0646196800, ungitshela ukuthi wena namanje usahleli nalo msakazo wakho. Ngibona ukuthi usabambelele ni kule nqola madoda. Awusuka uma ngidriver kanje mina, ungangishayela kanjena mina, awusuka ungahlala kanjani kodwa ukuthi ungabambeleli? Kungenzeka kanjani ukuthi ungabambeleli kule nqola? Ha, suka. Alright, khona ke umlaleli wami ovelayo njengamanje uthi nje igama lakhe Shunwe Shimane. Ah, suka madoda. Uthi ke mangimbiza moyeni nakanjani, uthi nje uShunwe Shimane induna yechalaha, uthi ungowale kwamaphuma kwamaphumulo. Kodwa nje kwamanje uthi ke insizwa ise.